Nginibingelele ma-South Africans, nginibingelele kulo kutu. Noma ngathini, noma bangenzani, ngiyazizwa nje lezi inkulumo lezi zokuthi uPhakela Mthethwa ubone kanjani ahamba ayokhuluma nomongameli, kukhona okuqhathayo kanjani kanjani kanjani. Sinamsebenzi nalezi zinto lezo. Uma embonile umbone nani, kwenze njani, thina sesiyalazi iqiniso thina. Ungadidwa usathane uzifaka phakathi nendawo asenzele zonke izinto ibheke eceleni. Thina siyalazi iqiniso thina. Iqiniso lokuqala lapha eNdlomkhonazi, elesibili yilabafowethu bona oJacinta noLokhunjana noPhakela Umntakade noNgizwe nomfo waKhumalo qona. Cha, sesiyalazi iqiniso, ningasididi bakwethu, noma ngingathini, noma ngenzani, noma uthi ubani usexabanga ubani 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 njani kanjani kanjani. Uyichazile futhi uPhakela Umthakathi ukuthi uye kanjani kumongameli, ubani kobe ngandiza lapha atshela uJacinta, ndiza lapho ugijime uye kumongameli, uyasibiza, woza, noma hayi mina ngizi lapho kanjani kanjani. Hayi, ayisebenzi noma ngaya, noma ngabe kuthiwa mhlawumbe uyamdizela, kulungile amdizele, kodwa aqhubeke nento ekufuna ngabe uyaqhubeka. Sesiyalazi iqiniso, abakhohlwa nje, asinankinga thina, sinankinga ngempela. Nani emphakathi wakithi musanokudideka into ewubala ngena abantu abathizeni nje bezosusa le nto, ayikho nje sidalo leyo nto leyo. Hey, ngicela ukunitshela mphathi waseNingizimu ukuthi uNkulunkulu mkhulu, uNkulunkulu uyazenza izinto zakhe, uyazenza into zakhe, futhi ngeke uSathane amelane noJehova. Jehova nje uyena ozenzela yena into zakhe, uhlelo lolukaNkulunkulu. Uma bebuya eceleni uPhakela Umthakathi, kuyoqhamuka oPhakela Umthakathi abaningi, kuyoqhamuka oJacinta abaningi. uNkulunkulu uqobo usedeniwe isenzo esenziwa abantu abaphakela iy'ngane zethu ama-drugs, abantshontsha imali yomphakathi. Sekuningi, uNkulunkulu ukubonile lokhu uJehova, wathi no, thana ngenze 1 2 3 kuze lento le izokwazi ukuphela. Bakwethu, siyalazi iqiniso, uNkulunkulu usesitshelile ukuthi kunento enjengale eyenzekalayo eSouth Africa emphakathini sakhile. Asiyilandeleni, siyoyilandela futhi sesinqobile. Siyapaquza is the last kick of a dying horse. Sikadideki bakwethu, phambili phakala umthakathi, phambili phambili, mash and mash, phambili sisiJacinta. Nani ningadatshulwa kubala qhama abantu abathizeni, hlanganani bafowethu, sishayele impi, sesishayile futhi. Ngiyacela, ngicela sihlangane, didezwa abantu ababhedayo laba buyele eceleni. Siyabonga.